Maqabane ngizonidlulisela nako okubalekile. Niyongiphikisa ke futhi makuthi ukuhlaziya kwami kwezepolitiki akusikona. Maqabane akunakho ukuthi iANC ingawina amavoti kaMeyi ka-2029. Izowawina ngoba kunabelungu abangaphakathi kwisystem le engezanga nathi thina abaphathi bezwe singabantsundu eSouth Africa. Ngiyakuphinda futhi lokhu, iANC angeke iwine ngoba kuzobe kufanele ukuthi iwine. Maqabane, iANC ayifunwa na ingane yesikolo. iANC ayifunwa muntu manje ngebanga lokuthi ihluphekise umuntu onsundu eSouth Africa isikhathi eside. Konke abantu ababecabangile ngeANC kule past 100 years ngayo, iANC ihlulekile ukuletha izethembiso zayo ebantwini. Maqabane, iANC yenze ukuthi even ama-public servants, ama-business omuntu omnyama, okubonelelwa kuyimfuno zeyingane zabantu abamnyama, yenze ukuthi abasebenzi baka-government bangahlonipheki, bangahlonishwa. iANC ayithathelanga amalungelo abasebenzi bayo phezulu ngokubahlonipha, ibadaxazele phansi, yaze yalahlela nesithunzi sabasebenzi phansi. Abasebenzi abasenayo inkolo nenkolelo ku-ANC. Abasebenzi base-South Africa bayahlupheka, bafana nabantu abangasebenzi. Abasebenzi base-South Africa abahlonishwa umphakathi wase-South Africa ngoba ugovernment wabo self akabahloniphi. Uma uhlangana nomsebenzi endleleni wena ungasebenzi eSouth Africa niyefana, awukho umehluko njengakwamanye amazwe. Izisebenzi zika government zithathelwa phezulu futhi ziyahlonishwa. Maqabane, akekho ongazi ukuthi iSouth Africa isalele ngamanxeba okubulawa kukaChrizani. Sinemibuzo engenazimpendulo, kodwa siloke sazi ukuthi iphunga lokufa lukababa uChrizani linuka ngakwi-ANC la ubaba uChrizani bekabhilonga khona, ngoba wayelwela imfuno namalungelo omuntu omnyama. Ngizokubeka kucaceke lokhu maqabane, siyazi ukuthi vele iningi labantu abakhuluma iqiniso abathandwa eSouth Africa. Yinto leyo eyakhandwa yenziwa isystem yala eSouth Africa. Ingakho abantu namhlanje izinto ezimbi ezingalungile zinesupporti ukundlula izinto ezilungile. Manje maqabane, lokhu abazama ukwenza kumsholozi, njengoba abanye babo bama leader eANC sebakhuluma ukuthi
ubaba uMsholozi bayomngcwaba before kufikwa kuma-election. Ukukhuluma kwabo lokho kwakuphahluka ukuthi uma kungenzeka kuMsholozi vele ukuthi kwenzeke lokho abakufisayo ngaye, Maqabane bayoshiya inzondo engeke ize isuke kwi-ANC, bayobe bezithele ngesinyama esingeke siphinde sisuke kwi-ANC. Ngamanye amagama ngithi uma kungenzeka lokho kuMsholozi ukusukela manje kuyobe kukuphela kwenhlangano ye-ANC, ngoba wonke umuntu uyobazi ukuthi lokhu kwenziwe amalungu ka-ANC. Manje Maqabane, laba abayosala ne-ANC bathi bazoyikhokhela, angeke iphinde ilibuse lelizwe uma kungenzeka uMsholozi aliflathele ngebanga labo. Ngiyoshiya lamazwi athi ukhona omunye owakhuluma, ingakho izwe lakithi linje namhlanje, wathi lingawa licoshwe izinkukhu. Uma uMsholozi engaliflathela ngokuya ngeinkulumo zama-leader ka-ANC, bese bacabanga ukuthi bona bayosala balide lingawa licoshwe izinkukhu.